officer, I always try, this is how I approach ngoba every talk engiyenzayo is biblically based. Angiyona into ethathwa kuma-philosophers, ethathwa kobani, ithathwa from uNkulunkulu. Umshado uyi-design kaNkulunkulu. That is why ngisho amadlozi nawo ashada uma laba nenhlanhla yokushada, amanye angashada. So ngeke idlozi lingashadi kodwa likwazi ukukutshela ngomshado. Alikwazi futhi ukuthi lifike umshado lingene kuwo bese lithi lona sekuyilona elungumsungulo omshado. Umshado is an institution uNkulunkulu ayisungulile. So uma omama noma the partners abasemshadweni bezohlala ngendlela eyiyo, fanele bahlale ngendlela uNkulunkulu afuna bahlale ngayo. Ngizothatha two things engizozama ukuzi-addressa during this talk so supporter ngezwi lenkosi ukwenzela ukuthi kungabi izinto ezithathwe engqondweni yomuntu. Ngifuna number one ngoba sifuna ukubheka ukuthi what is the purpose of a woman in marriage? Yini inhloso yowesifazane emshadweni? Ziningi izinto ezikhona njengoba ngisho abanye benu baphenduka ama-slaves of your husbands ngoba ngicabanga ukuthi nikhethwe yibona. So ke naye mekutshela athi angithi ngakuthatha ngakufaka la ekhaya ebese ke funa ukujubula ekhaya ngoba ufike ngaye ebese uba isiqelana sakhe. Ugcina uphila impilo, I know abanye izoba thusa lento. Ugcina uphila impilo to please your husband emshadweni. That's not what you are there for. Emshadweni awuzinzo please umyeni wakho. Kunomsebenzi o serious owuzele emshadweni. Amen. That is why iBhayibheli lithi uma ufunda uGenesis chapter 1 verse 20 uNkulunkulu wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Wayesethi basifuze. These are two things. They look like us and they will do things like us. Ngoba image after our own image and after our own likeness into embili ehlukene. Image ukuthi sibukeka njengoNkulunkulu. Asibukeki njengoNkulunkulu in this body esihleli kuyo la. Ngoba uNkulunkulu is a spirit. Futhi uyayithola amafunda uGenesis chapter 1 verse 27 lithi uNkulunkulu wamdala umuntu. Before God can make umuntu waqala wamdala. Okusho ukuthi umuntu akabonakali kuGenesis chapter 2 verse 7 la uNkulunkulu esebumbe khona uthuli lomhlaba. Kodwa umuntu uqala abonakala lingabuyi kuthuli lomhlaba. Ku verse 27 already umuntu usekhona. Kodwa in a created form. Angazi uma kezwakala. In a created form. La in a created form there is a sentence abale-eda ngezansi ithi wabadala owesilisa nowesifazane. So in other words umuntu wesilisa akamdala kunomuntu wesifazane futhi akamkhulu kunomuntu wesifazane. When we are created sa created same time. So babili wesilisa nowesifazane wababusisa. You are blessed in a created form, not in a made form. So in other words, ushuthi ucreatwe before uhlangana nama forces of the earth ohlangana nawo. Verse 2, chapter 2 verse 7. Abesethi uNkulunkulu wamenza umuntu ngothuli lomhlaba waphefumula ngathi ephefumula waye release umuntu in a created form, release in a made form. So the created man is locked into a made man. That is why kukhona contradiction kuwe uwedwa. Ngoba in a created form you want to take the whole earth. Kodwa in a made form you want to focus ensimini. Kuyezwakala kodwa. Sizotholana. Now ngifuna ke ukuthi sibheke ukuthi why woman? Why woman? Ngoba if we don't answer this question, why woman in a marriage? And ngifuna ukusho ukuthi uAdam beno Eva abayona ipicture enhle esingathathela kuyo. There are things esingazithatha kubo Adam no Eva as used by God ekutheni badle umhlaba noma bathi subdue the earth. Kodwa they are not a good example yethu ngoba thina we were not
azange sibunjwe, kwabunjwa uAdam omkhulu. Yezwakala ngithi kwabunjwa uAdam ongakanani omkhulu, kwabunjwa uEva ongakanani. uEva kazange aqala abe yintobazana. Yabona? So ke ngifisa siyibambele ukuthi akuzange kube yintobazana encane ekhulayo yagcina i-teenager yagcina no kwavele kwenziwa nje inkosi esiready ukushada. Yezwakala ngithi so ke asikwazi ukumquote kahle uEve ngoba uma siquote uEve khona abantu esizoba robha ngoba lento kaEve is maturity level. Wena use confused ngawe. Use confused ngawe nawe ukazazi muhlangana nomuntu ethi awungitshele ngawe. Uyabona awukakwazi ukuzisho ukuthi ubani. Kodwa sekukhona umuntu ngoba you're not ready to be part of somebody else's life meanwhile awukazi discover wena. Otherwise you are going to mess impilo yomunye umuntu. Ngenxa ye-confusion okuyona ungene kulo muntu u-confused ifika i-confusion yakhe i-confuse naye umthole naye akekho ready ngoba akayena uAdam kwasuke indoda endala ready ukushada. Yezwakala angibuye lana ke khona sizokwazi ukuqoqa kahle. Now kufanele umama Masuku understand one ukuthi uqala female child. It is the responsibility of your mother and other mothers around you to release a woman kuwe. Awuzalwa woman, uzalwa girl. Then as you rub shoulders with other women you become a woman. Yabona mhlambe even before you become a woman you become a daughter. A stage is very sibalekile sokuba idaughter ngoba a stage sokuba idaughter awukwazi ukushintsha ingane ibe woman, ushintsha intombazane ibe udaughter. Umsebenzi abo udaughter it's a female child that has learned to take responsibility. Ihamba ne-growth yakho, you grow to be a daughter. Oshuthi mase kukhona idaughter ekhaya uma uyakwazi ukuwasha ashiye washing isemshinini ahambe. Ngeke abuye washing ilapho ngoba khona udaughter. Kodwa udaughter mengakabikho kusekhona ufemale child. Ufemale child uyakwazi ukodlala phandle. Anganaka umshini, anganaka lutho olunye, afike uma kungenziwe lutho kungakliniwe endlini ngoba kusekhona ufemale child. Kodwa mase kukhona udaughter then take responsibility. That's why Proverbs chapter 31 uthi uyaleza amadodakazi akhe. Awanikeza umsebenzi akayaleza amantombazana amadodakazi that can take responsibility of some of the things as a household. Angazi makezwakala. Now okunye uma esefike kuyidaughter then she grows from being a daughter into a woman. La ekube no woman. Now woman umuntu ofinyelela kwi-stage where he is ready ukuthi usengahamba ayoba wife to somebody. Woman already ukuyoba wife akakabi wife. Abantu abaningi bayimesa mabeyichaza bathi he who finds a wife. Yabo kube ngazuthi ukuthola ese wife. Baze bathi practice ukuba wife. You can't practice to be a wife. Ngoba wazoshada nobani. You can't be a wife that is loitering. Olindele ukuthola. You are a wife to somebody. So ke lento yokuba wife ayenziwa uma wakho, ayenziwa abantu besifazane, abasifazane bakwenza ube woman. Woman it's a grown up tree. Eready ukugawulwa bese kuyokhishwa amabhentshi kuyo. Hallelujah. Okusho ukuthi the personal responsibility to make you a wife uMasuku. Ngoba uMasuku zakhela his wife. Ukuba iwife kaMasuku akusho ukuthi ungaba iwife kaNdlovu. KaMasuku ngoba uMasuku zakhele this wife. If you don't become a wife, there is nothing wrong with you. Something that is wrong is with uMasuku. He lacks the skills. He lacks the capacity
to take a woman and turn that woman into a wife. Angitshengise nayi example. Kulula uMasuku akulahle ehluleke ukuraise uwife kuwe. Uhlangane nenye indoda skilled. Ihlale nawe 1, 2 months, 3 months, 6 months down the line uhlangane noMasuku emall. Uhamba nale ndoda iqhubha inqola. Niyo gross. uMasuku akubona ukuthi you've turned to be a wife, ahluleka yena umenzi abese kulandela phakathi kwamashalofu ahambe ecinga esefuna nenombolo kanti wehluleka to tap into a wife that you are. On the same score, indoda umushada nayo kusuke kade ku male child, he becomes a son, he becomes a man. Mawuhlangana nawo uhlangana no man, I no husband. Kodwa this man has a potential to be a husband. Uma ethole umuntu wesifazane oskilled in tapping into a husband that is hidden in this man. So ke uma uhleli naye engena uhusband, akuyena wrong, wena uhluleka ukumveza uhusband. Now the Bible says wives submit to your husband. So it's not a woman on a potential to submit, the one capacity to submit. It's a wife. So umuhleli naye still ungakamproduce wife, uhlala nowesifazane ongakwazi ukusubmit. Ngoba it's a wife that can submit. And in the end wife submit, it's because we product yakho. Hey, we product yakho naye mayifika kubo akusafika umfana, ufika sewuphethe uhusband naba abangamazi uqhamukephi ngoba mamaze uhusband is your product. So ke nawe you are his product. This is very deep ngoba nina nifuna ukuhlala in the emotional world. Nifuna ukuhlala emhlabeni wo sweetheart, emhlabeni wo baby. La emhlabeni wo baby akusetshenzwa. Emhlabeni wo baby akwenziwa umuntu ngoba ulindele ukubona ukuthi unani, ujatshuliswa izinto nazo. Kanti uzoziluza ngoba akayona iproduct yakho. Yes okay? Angijabana ukuthi ungakanani umsebenzi ongakaqala ukwenza. Awukaqala ukwenza. Ngoba you have to be skilled enough. You have to be skilled enough ukuthi le ndodo ohlangane nayo yumsebenzi. uNkulunkulu is giving you an assignment. Buka iBhayibheli lithi iBhayibheli akukuhle ukuba umuntu ahlale yedwa. Angijabona kusho bani? Ubani oshoyo? Kusho bani? Kusho indoda. As long useyilento indoda yakhe kubiza ngayo awukafiki kwi-assignment. Ngoba fanele into iyona emshadweni kube yile uNkulunkulu akubiza ngayo. uNkulunkulu akakusanga endodeni yakho for you to enjoy indoda yakho. Ukusengoba without you that man will miss the purpose. He will not become what God wanted him to be. That's why elethe wena. Akakulethele yona, ukulethele yena. You don't partner with your husband, you partner with God in working your husband.
nina nikijima nipartnershe nabo, and then you live to please them. Kodwa as you please them, they miss God's assignment. But bengeyona lento kulafuna babe yiyo ngoba wena upartnership, wena you live to please him. Kanti awuyeli ukomplease, uyeli ukomphushela kulento kulafuna abe yiyo. Partner with God. Partner with God. I'm going to show you ukuthi uNkulunkulu ukubiza athini. Indoda ithi ithambo lamathamba. Kodwa uNkulunkulu uthe, I will make him a helper suitable. I'll make him a helper, not just any helper, suitable. In other words, uNkulunkulu studies your husband before later when. Angiphinde lento ngisho. uNkulunkulu indoda yakhe ivele yavela nje. Kodwa uNkulunkulu mesefuna wena uye kule ndoda uqala studisha indoda. Afuna ukubona ukuthi uzoba suitable. You can't be suitable to any man. You can't be suitable to any man. Buka lento akutshengisa lento ka suitable. uNkulunkulu uma ezokwenza uEve walalisa uAdam. Wakhipha ubambo luka Adam. Wayeseyokwenza uEve ngoba efuna ukwenza uEve kaAdam. Ngiyakhuluma. Efuna ukwenza uEve kaAdam. Akafuna ukuthatha ubambo. Fanele uthathe ubambo luka Adam ngoba ufuna ukwenzela uAdam uEve. So ke lo Eve la okaAdam. So uMasuku ufanele athole owakhe uEve. Yes, one. Yeah. You don't akuzanyo ukuthi be suitable for any man. For the specific man. You are made for a specific man. There are things that are locked inside you. Ezosebenza le ndoda kuphela. Ucangithini ekwenza? Ucangithini eyenza ubalade ekhuluma mama Thibela. Usuhlala iminyaka ngaphi? 22. Uyawe imangathela lenkosikazi uyahlala noMathibela. Angoduke kuseni. Angoduke kuseni ngoba yilo of-fashioned, designed for Mathibela. Noma ngathi uMathibela ukubona umuntu wesifazane ahlala nendoda ehluphayo. Kodwa abe right. Abe right. Angin manje Mama John mehlangana nabanye baxoxela bathi abanye usahlalele. Angibasho njalo bathi usahlalele nje. Ngabe kade ngahamba uqinisile akekho fashioned after that man. You are tailor-made for this man. You are tailor-made for this man. Come on. And njengoba advisor wena ebuza wena usahlalele yena uhleli newes Jesu uma ningaxoxa naye open up ungathi nawe how yabona so in other words masingashintshana ngeke ilast imshado silungese nje yabona sasuhlala kulo ngoba u tailor made for this one. Yes, okay. Yeah. La ukhona right. La ukhona right. Ukuthi fanele sishintshe. Into fanele siyishintshe engqondweni yakho. Eyokuthi musu kusho ukuthi wakhethwa ile ndoda. Waletha uNkulunkulu ekulethela imandate yakhe. Le ndoda uNkulunkulu ufuna ukuzoyisebenza ngawe.
Angazi iyezwakala iyezwakala yeah la ngithela biblically a woman's purpose in marriage is to serve as a vital life partner and a suitable helper to her husband. So ke uyelo uNkulunkulu mayibiza uthi uEzer EZER as a suitable helper. Bonke ngitshengiseke ukuthi lento ibaluleke kanjani. Genesis chapter 2 verse 18. God created woman as Ezer, a Hebrew word often translated as a helper, but which is predominantly used throughout the Old Testament to describe God. Understand? Ezer is used to describe God. God is what? God as our ultimate rescuer and strength. In other words, uNkulunkulu kule ndoda uthi you are a rescuer. Uzosindisa le ndoda kuyona. Yezwa? Uzoyisindisa kuya ngoba isitha sendoda iyona. Indoda fanele kuyise uzoyisindisa kuyo aye intweni kuyo. There are choices indoda ezowenza iwenziswe ukuthi sekukhona wena. Uzoshintsha the taste yale ndoda. Angitshengise into esobala. Angithi amadoda amanye ayaphika mangisuke ngikhuluma nawo ukuthi sihla thina madoda sihlala emakhweni. Yonke indoda ihlala ekhweni, indoda ephika lokho ayiphilile ekhanda. Onke amadoda sihlala ekhweni. Nami njengoba ngila ngihlala ekhweni. Ukuthi ngakhumuzi kwathenga impahla kodwa uma uya kwami ebese uhamba uye ekhweni ufika kusethwa ngendlela efanayo. They move us from ukudla indlela ebephekwa ngayo ekhaya bayopheka ngendlela okuphekwa ngayo ekhweni. Yabo. That's why abantu bakithi mebevakashele kwami bahlala isikhathi esifishane kodwa abasekhweni bahlala isikhathi eside ngoba they are at home. So ke sonke sihlala emakhweni. In other words, angithi yabona rescuer. Okushuthi they change ama taste ethu. Njengamanje mangiye ekhaya ngifika kuphekiwe ngithi coko kancane bese sibukana nonkosazimnyana. Kodwa lokudla ngikhule ngakho. I've been moved. Angithi yabona. Now angithi this is where you lose it. This is where you lose it. Ngoba you've been blessed with influence. To influence us to be other people than who we used to be. Kodwa anisebenzisi lawo mandla influence. Kunaloko you talk. Kanti mongishintshe ekudlena ukhuluma uvele upheke. Yabona? Ngifika ebedroom yami mangilunguza ibedroom yomkhwe wami nomkhwekazi ayafana. Akhala mamqaba. Ayafana. Yabona? Lento uyenza unkosikazi without me ngibe aware. Nento edala amadoda aphike mayisuke ngizwa ngikhuluma bona kanjalo it's because yenziwe bengekho aware. Kodwa mase befika ekhaya ufike beyiconfirm bathi njalo ngempela. So ke ninikwe amandla einfluence. Ninikwe nina noma indoda ingeza uNkulunkulu ethi. Kodwa makufika nini iyakuyeka ukusho uNkulunkulu ithatha okwakho. That's why uAdam engeke ensimini manje.
uAdam ensimini akaxoshelanga izinto eziningi, akaxoshelanga isithela sihle. uNkulunkulu uthi kuyena ngoba ulahla izwi lami wathathela umngakho. Usho ukuthi nina namandla ukusilahlisa izwi likaNkulunkulu. Yabona? Uma nje uSamson engaqhamuka la ngakutshela athi imfihlo ngayikhipha kowesifazane. Nine influence. And this is where you are strong. This is where you are strong. Uma ungathola your strength ngoba uNkulunkulu wenziwa uNkulunkulu kuba benjalo. That's why iBhayibheli alikho izwi eBhayibhelini elithi kukhona owesifazane ongaguquka akholwe ngenxa yendoda yakhe. Kodwa ikhona iverse ethi uma unkosikazi ehamba kahle indoda ingaguquka, ninamandla okuguqula amadoda. That's who you are. Namandla okuguqula amadoda. But anwasebenzisi la mandla. Anwasebenzisi la mandla. La mandla niwagodlile. Niwagodlile. So God as our ultimate rescuer, rescue us. Go home and rescue that man. Go home and get into the mind of that man. Rescue him. Akufanele kube uwe omfake ikweletini. Kodwa kufanele kube wena omrescuishayo. Now, if this influence is seyinswe kambi, men will commit suicide. Ngoba uyakwazi wena buka nje amandla nawo. Uyakwazi wena ukuthi usofa usengakhandeka mawungasawufuni wena. Usofa umphoqa yothenga omusha. Awuthenga usengakhandela ngoba uphuka umlenze owodwa. Uvele jawu lento siphukile umlenze ayihamba. And inkinga yena enkulu njoba uhamba uya kini. Njoba uhamba jawu so unika isarame suma. Uyabona? So udlulisa kuleya muntu awukhanda umlenze bese uhamba uye ekhaya la ekhaya kufika omusha. This man pusher down equality. Rescue this man. Yes. Yeah. You're not rescuing him. You're not rescuing him. Yariskimi leli fridge nje yase selike livele lakha amaqhwa amaningi lapha phezulu manje ngiyabona kuzofuneka elisha manje ifridge kodwa solinika isarame suma liyekhala ifridge liyosebenza kusho ukuthi sengasebenza ukuje kuqhashazwa lo. Rescue him. Khona indoda nje enye engiyaziyo edumile wavela unkosikazi wathi hey le moto yakhe siyakuhlupha le moto fanele baby uthole enye imoto ngeke what manje ulungisa uthe ukuthi hayi le kuzofanele siyinike ubaba kwenza nje akwazi ukuyithengela ubise emini. Rescue him. Uthunyelwe ukumrescuisha. Not all. Now ngifuna to emphasize lento ukuthi uye kule ndoda ungayeli yona uyela uNkulunkulu. You've got a mandate that comes from God. Or should le ndoda must become a better person ngokubukhona bakho. That's why mofuna uProverbs chapter 31 kuthiwa le ndoda ihlala emasangweni. Emasangweni it's a place of authority. Ila kuhlala khona ama elders decide ama issues of the community.
kuthiwa le ndoda ihlala emasangweni iqula amacala idecide into zomphakathi because of his wife. Osho le ndoda ayile ngoba bebuka yona babuka umfazi wayo. But le ndoda ingawahlalela amacala omphakathi idecide ngenxa yomfazi wayo. Ngenxa yomfazi wayo. Ngesikhathi ngiyengiphatheke kabi nje makhosikazi ngoba ngiyangibona ngisho indlela amadoda enaqoka ngayo. Unje asenishayile izigqoko zenje indoda vele iqhamuke nje kuyikatana. Iqhamuke kuyikatana nje. Yabona ubonisa isarams kaNkulunkulu manje. Yabona Makuya kuma-conference nje nifuna ama-attire amasha kodwa yona indoda ileyosudi isi-ayino yazi yacwebezela isudi kuyakhombisa ukuthi ikhuhlwa i-ayini aqhamuke ngayo umntana kaNkulunkulu hawu nina niqhamuke nemphembe yenu. Oshuthi kuyafunakala nje amakhosikazi nibuza umbuzo wokuthi are our husbands becoming better people than indlela esabathola beyiyo. There has to be things in your husband's life. Uyazi ngisho indaba yemfundo. In most cases abantu abaqhubeka nemfundo abantu besifazane njalo umuntu osifane abanye bazibabula amadoda amthathe ngena matric amshanga matric amshonise university abanye kodwa kurela uthola khona indoda etholakala ngena matric yanjiswa inkosikazi esikoleni yayifundisa. In other words, your attention is wrong. You are failing God in the mandate akunikeza yona. Your husband must become a better person. Your husband fanele aqale a respect abantu bebembukela phansi ngenxa yobukhona bakho. Yezwakala? Yeah. I know I don't recommend lento eyenziwayo. I don't think it's one of those things where you quickly ngoba nakusebenza kahle sewumthengela imoto. I don't think that's the way to go. The way to go is to develop them. Angitshele na into ngamadoda kancane. Thina madoda sine pride yethu. Yabona? Look at what the government is doing. Usakhela imixhaso. It's not manly. Angikwazi ukuhlala emxhasweni. Ngihlale endlini ngiyakhela uhulumeni. Ngoba thina sifuna ubuye sithi ikwami. Kukhona into ukuthi ikwami. Mase emxhasweni awazi ukwami kwahulumeni. Kwahulumeni. Hayi kodwa kwahulumeni. Kwahulumeni. Tina we want to work. Tina we want to achieve. Tina we want to look after our women. Yabanje lento yale generation yabafana abambe scout befuna abantwana nasebenza kahle azobondla. It's something that's foreign. It's foreign. It's not us. It's not us. It's not us. Unkosazi wami oqala okamabaso engangishade naye ngashada naye ngahlala naye 18 years emshadweni. Wazi uhamba emhlabeni engasebenzi. Hlala ekhaya looking after her. And eqoka into ayithandayo. Edla ukudla akuthandayo. Ngashada noMashezi esengihlala naye emshadweni manje for 23 years. uMashezi uyasebenza but uMashezi upetrol akawufaka emotweni. Imoto yakho petrol imini irresponsibility yakho. uMashezi uyasebenza uthola imali ye lunch every week from me. Baluthathe lunch. Amjabana uma kuthiwa imoto iyo service uMashezi azi ukuthi service ngamalini imoto. Ngisho kuthiwa imoto iyo repair akazi lutho nje uMashezi. Because I'm trying to say this is who we are. This we are. And listen.
Major, rightfully said. One of the things engizenzayo kumashares, ngithi mina amashares, I want to spoil you. To an extent yokuthi mangifa. Hey, Nkosi yami. Yabona, ingabe ibikho indoda ezokwazi ukungena ezicathulweni. Hawu. Ngabikho nje indoda ngoba noma ingathi iyafika ithi izoshela uvela ucabanga ukuthi izomela upetrol, izoyimela ilunch, izomela ukuservice imoto nokukhanda imoto, uzomela ukwenza ama renovations la ekhaya, uzomela ukupenda, uzomela ukwenza yonke into. Yize ngisebenza kodwa yami imali ikumina futhi angiyibuzi. Every year uma kuyisikhathi esithile sokhuphuka imali emsebenzini ufika nencwadi athi baba buka imali bayikhuphule emsebenzini anginiki ngithi nawo nkosikazi benze kahle uyifanele indlela osebenza ngayo nkosikazi kodwa hayithi ngizoyibuza ukuthi iphi still I mean this is who we are. Befuna kube i-couple family. Imangitshengisini ingoba umashares njengoba sihleli, he discovered a husband in me. A husband in me, mayivela wants to honor the person ongenze ngawo husband. Yezwakala. Ya angazi man ngicabanga ukuthi mhlambe asingahambi kakhulu kuze kube kuningi kakhulu kwenza ukuthi noma sesibuza imibuzo kunye kuvele lapho kodwa bengifuna ukuveza le nto ayikho into okuthiwa ngama roles emshadweni ayikho into ekuthiwa ngama roles. I know ngikhuluma lento I'm aware of Ephesians chapter 5 la khona uPaul eluleka ethi bafazi thobelani amadodeni kungathi kukuyo inkosi angithi uthi thobani yeah but ngeke nithobe without the assistance yamadoda. Amen. There is no role ongayenza wedwa. Yes. Yeah. Ngama uzothoba kumyeni wakho. Ukuthoba kumyeni wakho will not necessarily mean ukuthoba kuNdlovu. Kusho ukuthoba kuye. Should faneke akudefinele in the way hayi ukuthi uzohlala nawe athi uyabona ukuthoba mina iloko yabona impilo eniyiphilayo izokwenza wazi ukuthi ukuthoba kule ndoda there is no way the Bible says husband love your wives kodwa loving umama Masuku is different from loving my wife. Ngoba ungathi ngwasuka la uthi you love umama Masuku kube ngathi ukhuluma isiChina. Mama Masuku because she doesn't understand love as lento yenzayo. So in other words, unkosikazi wami has assisted me ukuba angilekelele how to love her. So in other words ikonto eyenziwe makusuke kushado. I want to use that as an example. Uma kushadwa uma Masuku sekuboshwe ifindo nali ikhekhe nalibona ikhekhe litezi ezintathu noma ezu4 bathatha elinye ikhekhe bawulinika ifamily yaka Masuku bathatha enye ikhekhe bawulinika ifamily yakaKhuzwayo mabe yalapho bahamba ubabili akafika uMasuku athi thatha ikhekhe unikeze nami ngathi ikhekhe unikeze abantu bakini no uhamba naye futhi iyamangaza ukuthi uma liyiswa kwaKhuzwayo ikhekhe aliphathwa uma Masuku liphathwa angithi abantu liphathwa yilo umkhwenyana afika umkhwenyana alinikeza umkhwekazi ehamba nendodakazi yakhe mase liya kaMasuku liphathwe umakoti ngoba uMasuku ahambe naye so usho ukuthi le ndlela siyihamba sobabili
Hallelujah. That is why one of the things ofanele nizifunde ezokuthi don't give abazali bakho imali noma bathengele igrocer behind your husband. Never do that. Never do that. You are sowing a seed in their hearts. Ethi cishe ukuba yikho le ndoda ngabe indoda akazisenzela kakhulu. Ngizolimaza umshado wenu ngokuthi ungabi nabo abantu abawuthandazelayo. Ungabi nabantu abawusupportayo ngoba bathola ukukhulu kuwena mayingafa le ndoda bazothola kakhulu. Kanti uma kuyiwa kaMasuku kuthengwe igrocery yafakwa emotweni ifika izothulwa umkaMasuku kumamezala athi ma ngikuphathela ukudla bese kuphuma izingane ziyobuya kwenzela ukuthi inhliziyo yala ikhaya kamawala ikhaya inamathela. In other words, I'm preaching you kuma. Uma kuyiwa kakhuzwayo umuntu afika akhulume nabo nomkhwekazi uMasuku athi mkhwekazi khona impahla ngiphathele zona bengicela izingane ziyithathe azakhiphe ngisho u500 rand athi bamba lama abesethi ndodakazi wasitholela undodana. You preaching your man into inhliziyo zabazali bakho. The minute naqala omunye wangale nongala walindelo ukuthi thoba nalo walinda ukuthi ngithande kugcina kukhona inkulumo ethi ngimthande kanjani umuntu ongathobe. Ngithobe kanjani kumuntu ongangithandi. Ansebenzi as individuals kodwa ansebenza as a unit. It's teamwork. Teamwork. Ingane ekhaya mhla kuthenge wena wangena esitolo wabutha ikhindi wabutha ikipa wabutha yonke into uma ufika ekhaya awufika ukuthi nazi impahla zeni nginithengele. Ufika ukuthi baba wena unginikeza imali kodwa nginithengele nanku ngoba wenzela ukuthi le teamwork ingaphazamiseki. Kodwa the minute naqala ukoperate individually angazi ngicela okunye ngikuthinte ngemibuzo ngicela ukuma la kwenza ukuthi niyodla lunch. Thank you.